Igama lami nguNdawo, imbongikazi yomZulu. Ngizosho inkondlo ngaphansi kwesihloko esithi Owami kulomhlaba akwenelisiwe. Njengoba ngiloba inhliziyo yami ayithokozile, isiqu sami asijabulile. Phela mina sengifana nongasathembekile. Okudlula kwezami izandla kuyashabalala. Kungani okuphethwe mina kungaveli obala? Ngicabanga ukuthi abakaNkulunkulu bonke abasindisiwe, kanti okwami nakulo mhlaba akuphelelisiwe. Ngihlezi ngikhihla esikanandi, lapho ngikhala ngashayiwe, hhayi ngoba ngikhala, kepha inyembezi ziyazehlela, kumina kuyasinda kwehlela. Yebo, indlela ngiyilandelile kodwa engifice ngingayilindele. Phela naye bengithi ubezofika kulo mhlaba omuhle aphile njengoyise nonina. Mina bese ngaphenduka ithoyizi komakhelwane ngikhahlwa ngibizwa nangamagama. Inhliziyo yami ibibuhlungu kuhle komuntu enethumba. Ngase ngimethe nanegama ngathi usibonelo ngoba wayezoba sona isibonelo sami sokuqala kulo mhlaba. Ngokwesicelo sami kuMdali ngangifuna ukubusiswa ngosana olukhaliphile ngoba benginethemba lokuthi bezovusa umuzi kayise nonina ofile. Kanti angibuzanga elangeni nakulo mhlaba bengeke afike. Kanti mina kulo mhlaba ngoneni. Imina kuphela engihlezi ngisemaphutheni Empeleni ngicabanga nokuzibulala ukuze ngiphume lapho ekugibeni. Nisale kahle. Mina kulo mhlaba ngonile.